Bathandana kuKristu masifunda kwisifundo sokuqala kwincwadi yamakhosi. Sihlangana nenkosi uSolomoni. uSolomoni wayeyindodana yenkosi uDavide. uSolomoni uyinkosi yokugcina ngaphambi kokuba izizwe zaka-Israyeli zihlakazeke ihlukane. Uma simthola kulesi sifundo sanamhlanje, uba nenhlanhla yokuthi axhumane noNkulunkulu. uNkulunkulu amubuze ukuthi ufisa ngikwenzeleni. Lo mbuzo mhlambe umbuzo abaningi bethu abawufisayo. Njengoba uze namhlanje la emiseni, uyayazi yini into uNkulunkulu afisa ukuba kwenzele yona? Njengoba uvukile ekseni wazongena kuleli thempele, uyakwazi yini okudingayo uNkulunkulu okubalulekile? Siyamtholakele ukuthi uSolomoni ucela into engajwayelekile. Mhlawumbe mina nawe bese siyacela ukuba sicela ukubamba ilotho, sicela ukubamba iBetway, sicela imoto, sicela umuzi. Kepha uSolomoni yena ucela into ebalulekile, kodwa kwabanye bethu mhlawumbe abangayithatha kancane, ucela ukuhlakanipha. Uma ecela ukuhlakanipha kuNkulunkulu, akaceli nje mhlawumbe okunye ukuhlakanipha ngendlela thina esikwazi ngayo, ukuhlakanipha bokuba uclever, ukuhlakanipha bokuba yikruki kwabanye abantu baqole, nothi lokho kuhlakanipha. Kepha ucela ukuhlakanipha okuzomnika amandla, ngoba ukuhlakanipha acelayo kunenhloso. Ucela ukuhlakanipha okuzomenza ukuba kwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Kunenhloso lokhu ukuhlakanipha acelayo. Ucela ukuba kwazi ukubona, ahlukanise phakathi kokuhle nokubi. Okuyinto ke lena ebalulekile kumuntu ozibiza ngokuba ungumlandeli kaNkulunkulu. Siphila esikhathini namhlanje lapho abantu bengasakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Siphila emhlabeni lapho singasenavalo lehlazo, singasenavalo lokwenza into engabukeki phakathi kwabantu, kodwa kakhulu engahlonipheki phakathi kukaNkulunkulu. Mhlambe ingakho ulayini wokuzokwamukela uba mude kunolayini okuyovuma, ngoba asisazi ukuyibona okuhle nokubi. Bazothi abanye kusizane, ngoba nangesonto elizayo nakusasa ngizobona nje kusizane ngesihlalo senu sokovuma. Uyaluwasha iplate nakuba usazodlela kulungcolise. In the same manner, leya ndawo leyana kwisihlalo sokuvuma iyasifundisa ukuba silisabe ihlazo njengoba sisabe ukuyovuma. Iyasikhumbuza, ibuyisa unembeza kuthina ukuthi sikwazi ukubona okuhle nokubi, ngoba nasemakhaya ethu la siphila khona asisaboni okuhle nokubi bazalwane. Asisakwazi ukuyibona okuyiqiniso nokwamanga. Sesiyaphila njena ilona into uyayibonele noma kuthiwa hayi, sesikujwayele lokho. Uma ngenza nje isibonelo, niphila nezingane zenu emakhaya, anizazi nokuthi ibuya nini ebusuku. Nihlala nezingane zenu, niyazaza isebenzi, kodwa oplastic anibanqabi lezi ngena nabo. Niyathatha nikwazi bakutholeni, niyathatha nikuhle. Yingakho abanye bethu sebekwazi ukuthi ngisho ungakazi ukishela iBrightpack lena, kodwa sekuthiwa umkhwenyana. Hayi, umkhwenyana wala ekhaya osenzeni ungakazi athenge ngisho iBrightpack. This is the problem esinayo namhlanje. Uma ngikhuluma indaba yokuthi siyasidinga mhlambe nathi lesilungo sika Solomoni sokuhlakanipha, sokwazi ukubona okuyikona
nokwamanga, sokwazi ukubona okuyiqiniso, sikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Inkosi lena uSolomoni imbhalo yasitshela ngayo ukuthi yona yodwa inkosi yaka-Israyeli engazange ibe nezimpi eyabhekana nazo. Ngobani na? Yathi uma ngabe isithathile lesihlalo ngaloku kuhlakaniphe icele kuNkulunkulu, yathi ngicela ukwakhela indlu la uzohlala khona. Kusizani mina ukuba ngihlale ePhalesi, kepha wena Nkosi awunayo indawo la uhlala khona. Uyena owakwazi ukubakhela uNkulunkulu ithempeli lapho uNkulunkulu ayizokwazi ukuba aphile khona, abantu bahlangane naye njengoba namhlanje sinamasonto. Kubalulekile futhi lesi silungu bazalwane. Ezinye inkinga zethu ukuze zilunge emakhaya kumele siqale siyolungisa endlini kaNkulunkulu. Le ndlu kaNkulunkulu siyithande, siyinakekele ngoba it is a place of meeting where umuntu eba ne-encounter noNkulunkulu wakhe ngendlela ehlukile esingeke mhlawumbe sakwazi ukuba sibe nayo emakhaya ethu. Kodwa abanye bethu mebengena kule ndlu ababheki lokho. Abanye bethu abazi nokuthi kunabantu abaklinayo esontweni. Bangena bona sekliniwe njena kuba ngathi umlingo kumane kwehla phezulu kwawumana. Abanye bethu ngeke bakwazi ngisho ukuvala iwindi nje la esontweni. Kuleli khaya, leli tempele likaNkulunkulu la ufisa wakhiwa khona ukuze kuthi mwakhiwa lana kwakhiwe nomndeni wakho. Ilokhu esikuthola kuSolomoni. Kwivangeli lethu lanamhlanje sibona lezilinganisa aqhubeka nazo uMateyu esitshela ngombuso kaNkulunkulu. Kulezi linganisa entatha sipasona namhlanje, kodwa okukhulu mhlawumbe singakuthatha sifundisa kona ukuthi ukuze uzuze something kuNkulunkulu kumele kube khona nawe ovuma ukudedela. Fanele kube khona nawe ovumelayo ukuthi ngizokudedela lokhu ukuze ngithole lokho okubalulekile kuNkulunkulu. Mhlawumbe ezinye izinto azenzeke empilweni zethu ngoba sibophila sikwazi ukudedela lezi zinto lena ezisivimbela ukuba sithole lokhu okuyikona kona. Uma sigena endlini yesonto, inhliziyo zethu zifika ziminyaniswe okuningi, kukhona into eziningi ezisenhlizweni zethu ngale ndlela nokuthi uNkulunkulu akasana ndawo yokuba axhumane nomuntu wakhe. Sometimes kumele sivume ikakhulu lokhu esithi siyathanda sikudedele ukuze sithole lokhu okubaluleke kakhulu kunguKristu. Kumele sivume ukuba sidedele. Yazi ukuthi akulula, siyahlala nezinye izinto, siyahlala namagqubu, siyahlala nenhliziyo zethu. Abanye abantu sesathatha isinqumo ukuthi ngiyose ngife ngamxolelanga ngoba wangenzaka. But siyafundiswa ngale nkonzo ukuthi in order to hold on kulokho kuyikona kona okuzosindisa umphefumulo, kumele ukwazi ukudedela ukuthi nawe udlulise lezo zinto lezo ukuze uthole lokhu okuNkulunkulu. Kodwa konke kusuka ngaloku kuhlakanipha esikuthola kuSolomoni. Angazi noma abanye benu bayazi le ndaba, uma uyazi-ke ngizoyiphinda. Kuthiwe ekhaya ubaba uyifundela iphepha lakhe, ubuke indaba, kunengane encane ingane yakhe ilibe imhluphi ifuna nayo ukubamba iphepha. Ngeke niyibone izingane ukuthi nazo phela zi-curious. Ilibe ifuna ukuthi libambe leli phepha leli. Uthi usuyazama akusafundeki manje ngoba uyamphazamisa. Uthe mengabe sesuka wahamba wayekamerweni wayolanda isikero. Melanda isikero wayesesika la ephepheni kwakunemephi yomhlaba enamazwi wonke amazwi omhlaba. Wasika wayenza ingcucu lamazwi. Wayeseyamnika umfana wakhe ekamerweni wathi mi akudlale ngalokhu uhlanganise lamazwi omhlaba. Niyawazi amazwi omhlaba esephelele wonke ngawahlanganisa wonke emepheni. Akuphelanga mzuzu ongakanani ethi ufuna ukuyifundela iphepha lakhe ngokuthula. Yabuya ingane yakhe yomfana yathi sengiwahlanganisile amazwi omhlaba. Wathi kanjani? Wathi uthi ngibona nangempela mefika uwahlanganisile ngempela umshana.
wathi ukwenze kanjani lokho? Wase yaphendula umfana wathi, uyabona baba, ngalesikhathi wena ukusika ngalana ngalela kwephepha bekunenhliziyo. Ngibonile ukuthi mengingahlanganisa leya nhliziyo nangalana amazomhlaba ngahlangana.